Ngisho emva kokufika izwakhe ngeze ngikwazi ukudedela ukuthi ihambe kanjalo nje futhi eNyamalala. Lokho kusho ukuthi usani uhambile waya lapha kuthiki. Yebo ngizodinga i-ambulance kusasa ekseni uyezwa. Kungabe umnomzane Elato uhlele ukubaleka ngoba epashe zonke impahla zakhe lapha egumbini lakhe nje njengamanje. Lo mlilo lo ngabe bayimisele ngokuthi bathathe usidleni. Awutshele lo sani indini uthi abuyisa unkosikazi wami. Mengenjalo ngizokwenza into engeyazi akwazi ukuyimela. Ngiyazi mina ukuthi ubhuti emncane akasoze wenza into ezoyehlisa isithunzi salomndeni. Ngizokukhumbuza konke sokwadlula sexa kwenzeka kuwena. Thirdly ngomsombuluko kuze kube yisonto ngehora lesikhombisa kuStar Khanya kuphela.